Ngiyanibingelela bazalwane emakhaya egameni likaJesu uKristu Inkosi yethu kwi-channel Theocracy Networking Embassy. Siyanamukela mangabe ukuthi uyaqala ukubona ngale video, siyakwamukela kwi-channel. Please ungasabi ukuba imember yethu by subscribing to the channel. Onibingelelayo-ke bazalwane uNosipho uThandeka wakwaSibiya, umntwana kaNkulunkulu okholwayo usindisiwe odele konke, ayisebenzi sikaNkulunkulu full time embusweni kaNkulunkulu. Namhlanje I want to share ngendlela engingajwayele ukushara ngayo. Why ngindlela engajwayele? Because isikhathi esiningi when God uNkulunkulu mekhuluma khuluma nami ngezwi lakhe, the written word, iBhayibheli, the written word, iBhayibheli, izwi lakhe akasilobele lona, noma akhulume kimi ngomoya ongcwele wakhe, lokho isibengelayo. But kwesinye isikhathi-ke kuyenzeka uNkulunkulu akhulume nathi ngendlela ethe ukuhluka njengokuthi akhulume ngamaphupho. So namhlanje ngifisa ukunisharela iphupho that I had, iphupho engibe nalo kwahlala enhlizweni yami lavuka these days ukuthi ake ngilishare nabazalwane bonke egameni likaJesu. Akusiwo wonke amaphupho athi umuntu mawaphupha avela uNkulunkulu. Amanye amaphupho ayavela engqondweni yomuntu ngenxa yokuthi it's something mhlawumbe akayicabangile noma akayibonile noma akayaziyo noma kuyenzeka kuye, kuyenzeka kube iphupho elikanjalo. Okwesibili, kuyenzeka uthole ukuthi iphupho elivela esitheni, mhlawumbe lifuna ukutshela i-confusion, lifuna ukutshala inzondo, lifuna ukutshala ukudideka, lifuna ukutshala into zesitha. Mhlawumbe umuntu aphupha abantu bakubathi abangasekho bengathi bakhuluma into ey'thile, kanti nje usathane usefuna ukuthi umuntu amdukise kube ngathi uphupha abantu bakubo, kanti akusikho lokhu yena acabanga ukuthi kuyikho, ngenxa mhlawumbe yokungaqondi kahle indlela usathane asebenza ngayo nahlasela ngayo. Thole ukuthi umuntu useyadukiswa ukuthi ephusheni uboneni. So amanye amaphupho avela esitheni, injongo yawo ukuthi asiqhelise uNkulunkulu, injongo yawo ukuthi adale i-confusion, injongo yawo ukuthi asiqhelise uNkulunkulu yisi. So-ke amanye amaphupho-ke avela kuNkulunkulu ngoba khona into afuna ukusibonisa noma usixoxela noma usikhuza kuyo noma usixwayisa kuyo. Okay, namhlanje ngicela ukushare iphupho engaba nalo ngomhla ka-25 kuDisemba unyaka ku-2023. Ngilele ebusuku ngaphupha ingathi ngikwi-building enkulu. Yabo lamabhilidi lawa uthola ukuthi mhlambe kuno-first story, second story, like nje amabhilidi amakhulu, like amakhulu amahle. Sisakujwayele ukubuka like mhlawumbe ukuthi uma uwabone phesheya or something, noma ey'ndaweni lezi ekuthiwa emhlabeni ziphakeme noma ay'phakanyisiwe. Kwakuyi-building enjalo-ke enkulu enhle ngokwasemhlabeni, very luxurious building, like ama-buildings ako-Sandton kanje nabo nje lawo ma-buildings, a very large building. Wawungathi ngikuyona-ke leyo building, inkulu, kugcwele, kuyaphithizela, inhle kakhulu, i-standard nje esiphezulu esiphakanyisiwe kubantu emahlweni abantu, ngoba lithi izwi kaNkulunkulu konke okuphakanyisiwe kubantu kuyisilingiso uNkulunkulu encwadini kaLuka. As ngikule building-ke bazalwane, in my dream I saw something that no one else saw. Kule dream ngabona something abanye abantu ababekhona ababengayiboni. Ngase ngezwa nezwi. What I saw ingazuthi i-building there is a fire, but abantu abayiboni ukuthi khona i-fire iqalayo kule building. And then I heard i-voice ababekhona lapho futhi they didn't hear that voice. I-voice yayithi nangu uJesu ebuya. Yayilokhu yayisho njalo i-voice, nangu uJesu ebuya. And then le message yayisho njalo. Ngaqala ngikule building, I started shouting kule building. Ingathi ngiyaphuma kule building ngenxa yokuthi inkulu, ngisuka somewhere ngiya somewhere to exit noma ukuphuma kule building. And as ngihamba futhi ngangahambi nje ukuthi ngihamba, ngigijimela ukuthi ngiyaphuma. Why ngiphuma? Ngiphumela ukuthi ngiyabona ukuthi khona umlilo oqala kule building and abanye abantu abawuboni. Number 2, ngiphumela ukuthi ngizwa i-voice ethi nangu uJesu ebuya. Number 3, I'm shouting, ngimemeza kakhulu kule building. Ngimemeza into ethi nangu uJesu ebuya, nangu uJesu ebuya. As I was shouting, ngimemeza kanjalo, and
and i-building iyaqhubeka umlilo, kuya ngokuya umlilo uqhubeka and kuyabonakala ukuthi i-building is about to collapse. But into eyenzeka abanye abantu babengayiboni leyo nto, babengayinakile. But as I was shouting my way out of the building, ngangibaleka, ngiyibona ngibaleka. And ababeyizwa lento engishoyo ukuthi nangu uJesu ebuya, bayinake leyo nto leyo. Babebona, if I'm not mistaken, ezinye izinto angisayikhumbuli kahle, but khona engishoyo, lokhu engishoyo njengamanje ngikhumbula konke. But what I'm supposed to say, engikhumbulayo, if I'm not mistaken, ngathi ababezwa beyinaka lento yokuthi nangu uJesu ebuya, they will babeqala nabo beqalaza ukuthi why is this person running, bese nabo beyabona ukuthi hayibo ngampela kuyasha la kwi-building, and then nabo they will start to run, baqale nabo babaleke. So-ke we were running sigijimela ukuthi siyaphuma kule building because nangu uJesu ebuya and the building is about to collapse. I-building iseduzane nokuthi iwe noma ishe iphele because iyasha. Kodwa futhi abanye babeqhubeka as if ayikho into wrong le building. They were being busy nezinto abazenzayo. Angithi ngisho ukuthi i-building it was like kuyasetshenzwa lana ama-files, people on their laptops. Babengabona inkinga nje abanye, kungathi nje ku-right. But abanye abanakayo babebona ukuthi hayibo something is wrong kule building, something is happening. And nabo they will start running and we will run. And yaphela kanjalo-ke, yaphela kanjalo iphupho. And mangiphaphama I prayed. And then as I prayed and meditated ngaleli phupho, because sometimes when iphupho ubona ukuthi it's not just a dream, leli phupho linomyalezo, kuba iphupho elihlala enhlizweni yakho, uthi noma uthi lilokhu libuyile. So into engayenza ngalibhala phansi khona ebusuku ngenzela ukuthi mangivuka ekuseni ngingalikhohlwa. So when I started after praying about it and ngiqhubeka ngizindla, kwase kuvuka izwi eliku 2 Peter Petru uchapter number 2 Peter Petru yesibili, incwadi kaPetru yesibili uchapter number 3 uverse number 7. Ngiyacela ukuthi ngilifunde-ke bazalwane. Lithi-ke izwi, kepha izulu nomhlaba okukhona manje kubekelwe umlilo ngalo lona lelizwi, kulindele usuku lokwahlulela nolokubhubha kwabantu abangamesaba uNkulunkulu. So-ke as I was meditating ngizindla-ke about what I saw in my dream, kwabekeka enhlizweni yami ukuthi le building engiyibonayo eshayo noma eqala ukusha, it symbolizes umhlaba lwesikuwo. Lithi-ke iBhayibheli ayisifunda khona umhlaba nezulu. Amazulu bazalwane ahlukene kathathu njengoba sazi, khona izulu la kwi-atmosphere, khona izulu lokuqala, bese kuba izulu lesibili lapha phezulu la bathi khona laba abakhulumayo bathi kwi-space, bese kuba khona izulu lesithathu la kuhlala khona uNkulunkulu, ekukhoneni kwaNkulunkulu, izulu lesithathu. Ingakhathi azathi uPawulu mayikhuluma encwadini amaKorinte chapter 12 athi ngiyamazi umuntu ekuye lesithathu, so i-third heaven. So-ke makuthiwa izulu elikhona manje nomhlaba kubekelwe umlilo, kukhulunywa about the first and the second heaven, because u-third heaven la kuhleli khona uNkulunkulu akusoze kwasha. The first heaven and the second heaven kuzosha. So-ke when iBhayibheli likhuluma ngamazulu amasha, it speak about the first and second heaven. Singakudidi mhlampe lokho. Okay-ke, so-ke kwavuka leli zwi ukuthi i-building le ngiyibonile ephusheni, it symbolizes umhlaba, ngoba lo mhlaba isikuwo uzobhubha masinyane ngomlilo. Izinto ezenziwayo la emhlabeni abantu ababhizi ngazo zizobhubha, zizophela ngomaduzane. Amazulu nomhlaba njengokusho kwezwi kubekela umlilo, amazulu nomhlaba njengoba sengichazile, nomhlaba kubekela umlilo, kuzosha ngomlilo maduzane. And njengamanje siyawabona ama-signs ukuthi umhlaba ususemaphethelweni. So-ke into ebekekile-ke bazalwane, as uNkulunkulu esimbulela ukuthi izinto zakuleli zwe ziyadlula ezesikhashana. Kwathi as I woke up and I was meditating, kwavuka lokho ukuthi izinto zakuleli zwe ziyadlula, zizobhujiswa ngomlilo. Izinto abantu ababhizi ngazo ezingamthinti uNkulunkulu, as lapha kwi-building babebhizi beyichofela ama-laptop, beqhubeka ne-business as usual. Lezo zinto lezo sekuseduzane kakhulu ukubhujiswa komhlaba noma ukuphela kwezinto zonke.
But before umhlaba ubhujiswe siyazi ukuthi uJesu uzobuya azolanda bakhe, and then bese kuyabhujiswa-ke kwenzeka izinto uNkulunkulu athe izokwenzeka ezweni lakhe, i-tribulation, umbulo kaMpheki Kristu, kube ne-millennium. Lokhu nje izwi kaNkulunkulu elisifundiswa ngazo, second coming of Jesus Christ. Yonke lento izwi kaNkulunkulu elisifundisa yona, okay. Izinto lezi esazoba khona, impi yaseGog and Magog, impi yaseMagedoni, okay, yaseMagedoni ezoqala, then yaseGog and Magog, yonke le nto esazokwenza. After everything sekwenzeke konke, uNkulunkulu uzobhubhisa lo mhlaba, and then bese kuba khona umhlaba omusha nezulu elisha. So into ebekekile-ke bazalwane ukuthi umhlaba lo esikuwona nezinto abantu ababhizi ngazo, nemisebenzi yasemhlabeni abantu ababhizi ngayo, nokuphithizela komhlaba neminako yonke yakuleli zwe, uNkulunkulu uzobhubhisa ngomlilo, and uJesu uyabuya masinyane. So-ke asilungele ukubuya kaJesu. That is the message of the dream, noma imessage esiyithola kuleli phupho, ukuthi uJesu uyabuya masinyane, ukuthi umhlaba uzobhujiswa ngomlilo. Asizidele thina, sidele kwaleli zwe, sidele izinto zenyama, sidele izinto zasemhlabeni, and then bese sifuna uNkulunkulu silungele ukubuya kaJesu, ukuze uNkulunkulu uma ebhubhisa lo mhlaba kube ukuthi thina simamukele uJesu, sakholwa uye, saphenduka ezonweni zethu, sayilungiselela ukubuya kaJesu. uJesu uma esebuya ezolanda ibandla lakhe sihambe, kuthi uma sekubhujiswa laba ababi abangakholwa uNkulunkulu, abangakholwa uJesu, kube ukuthi thina siphephile, sisafe, ngoba sizwile into yokuthi uJesu uyabuya, sibalekela ulaka lukaNkulunkulu, sasiphepha. Kodwa abangafuni ukukholwa lo myalezo ukuthi uJesu uyabuya maduzane masinyane, bona bazolokhu bebhizi bethi kuyaqhubeka emhlabeni as usual, impilo iyaqhubeka, beyifunela imisebenzi, amabhizinisi, imali eningi, besafuna into zakulo mhlaba. Bazozumeka umlilo, babone sekubhujisa umhlaba, sekubhubhisa, abanye baphaphame besesihogweni ngenxa yokuthi abawunakanga umyalezo ukuthi uJesu uyabuya masinyane. So ngicela ukudlulisa nje lowo myalezo bazalwane namhlanje egameni likaJesu uKristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi ubukele video kuze bese kupheleni. You can drop a comment ukuthi ikuphi okufundile kule video, noma ikuphi ofisa ukukugcizelela, noma ikuphi ofisa ukukufakazela, noma ubhale umbuzo wakho kwi-comment section, noma ikuphi nje ofisa ukusho kwi-comment section. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, uJesu Kristu inkosi anigcine nisaqhubeka bazalwane, nihlola, ngoba konke okufika endlebeni zethu sikuhlola ngezwi, sikuhlola ngoMoya Oyingcwele. So-ke bayethi uma esekhulumile uPawuli ibandla laseBreya lihlola imibhalo, so-ke siyahlola masekukhulunyiwe. uJesu Kristu angigcine emakhaya, sisayilungiselela ukubuya kaJesu, sibalekela siphume ey'ntweni zakulo mhlaba ey'zobhubha maduzane, silungele ukubuya kaJesu ozobuya masinyane ezolanda ibandla lakhe. Amen.